Mafikizolo Uyoncengwa Unyoko is now the #1 most streamed Maskandi song of all time on SA Spotify with 24.1 million streams, surpassing Mthandeni SK featuring Lwa Ndlunkulu Paris with 24 million streams. Sanibonga ngibingelele into fast ukuthi TV le lapha sinibekela udaba lapha nolibekwa ipage elisibhekela umusic ikakhulukazi music owenza kahle ke kulesi sikhathi ke babheka ke uMaskandi babeka nje izindaba nje ezithize engathini kodwa ezinkulu kakhulu egama lamaskandi. Umafikizolo ingoma yakhe Uyoncengwa Unyoko isiwu #1 njengegoma edlale kakhulu lapha ku Spotify under uMaskandi. Iyona ehamba phambili. Niyakhumbula ukuthi ingoma kaMthandeni ethi-ke iParis lapha khona noLwandle Nkulu bese ihlala isikhathi eside njengengoma laphana ke ebihamba phambili kuMaskandi. Ingoma kaMthandeni-ke yaphuma nge-9 zika-August 2023 yenza umlando yezizinto eziningi kakhulu ezashaya nani-ke ne-record of the year laphayana kuphi kumasama 30 laphana-ke eGoli lapho uMthandeni celebrate khona-ke kade eqeda nje ukuperforma bemtshela izo ndaba lezo ezinhle. Kodwa ingoma kaMthandeni ethi ena-ke Paris yona-ke ina 36.9 million wama-views laphana ku-YouTube. EkaMafikizolo yona-ke ina 33 million wama-views ku-YouTube. Le ngoma kaMafikizolo ina only 7 months, ekaMthandeni ina 2 years 7 months. Zihluke nje ngo-3.9 million wama-views laphana-ke ku-YouTube. Umlando omuhle kakhulu siyibona kakhulu insizwa nokuthi yena-ke isiziyafinyelela lesi sigaba-ke ekusona-ke ngaphandle kokuba nabalandeli ney'nduna nama-branch nayo yonke-ke into eniyaziyo eyenzakala kuMaskandi. U-online ngiyothandela lokho. Anyone can stream your music and ikhawunte leyo stream leyo ikuphe something ebonakalayo evaluable. Ile nto-ke sihlale siyithandazela ukuthi one day uMaskandi ukhule, one day uMaskandi utrende, one day uMaskandi wenze iy'mangaliso. Yizo-ke iy'mangaliso lezi ehlele sikhuluma ngazo, ehlele siy'khalela seziyenzela. Lapho khuzeni ingoma kaMafikizolo yahlonishwa unyaka from i-31 kaDisemba sizongena kuziyi-1 zikaJanuwari 2026 okoba-ke into enkulu ukuthi uMaskandi usuphinde futhi-ke wenza odume ngazo. Sophinde sikhumbule ukuthi uMafikizolo ungene kuma-awards ayi-3 laphana kuma-Metro FM amanye avotela including nge-Best Maskandi ehamba ngayo ingoma yakhe ethi Uyoncengwa Unyoko ne-Viral Challenge ngengoma ethi Uyoncengwa Unyoko nenye-ke inakho i-category ekhona laphana sengiyikhohle ukuthi eyani kodwa kuma-video-ke siyenzile la adlulile. So kwathi uMafikizolo kumhambela kahle kakhulu kusukela le album lena ayikhiphayo ngonyaka ka-2024 namanje kusahamba kahle kakhulu. So uMafikizolo abanye abaculi abalikhuphule kakhulu izinga kuMaskandi including nje abaculi abanjengoMenzi, abantu abanjengobani ngoMzukulu siyababona onto encane bayasondela nabo. Nabanye-ke bayatotoba kancane kancane obani oNkashembe kodwa njengamanje sifuna nje ukufocus-ke kule nto nje enkulu kangaka ayenzile. Umthandeni-ke uvuleke igebe isikhathi eside and futhi wakhombisa komunye uMaskandi ukuthi lento iyenzeka nobani nobani engayenza. Sibonge ukuthi yena noma uMaskandi sevelile-ke waphambisa isandla wathi ngomsebenzi wami-ke oyikhulumelayo oyingenelayo kubantu nami ngifisa ukwenza kangcono wasenza kangcono kuMafikizolo. Sizoyibamba lapho-ke ividiyo-ke sibonge ithuba sodibana kuzayo iy'ngane zakwethu.